usambese ngamandla Yes. usiyasithuma uyasithembisa ukuthi lokho esiyokwenza in small group ngokudelelekile. Yes. Akuna standard sasale sikolo se discipleship. No. I-title of discipleship akusiye ababishop, akusiye abafundisi, akusiye into yomuntu. Yawo wonke umuntu ngisho Sunday school ukuthi ucutshunga uNkulunkulu akudingi ukuthi uzobhabhadiswa. Amen. Umukeli bathi bayaqiniswa emasontweni. Banikezwe nje izitifiketi. Kodwa solo bahleli. Khona la ngabathola bathi bafanele bayemthandaze bese sihamba indaba ye-farming God's way emabandleni ukuthi abangasebenzi siyabacela sinisize khona la emajaridini. Kunamabandlana amajaridi amakhulu angasebenzi angenzi lutho. Safika sesithola abantu kunomthandazo ukuzothandazwa awona umthandazo bala ngaphandle balindile. Mase sifika kuthiwa sebayajika indaba ukuthi senyajika bathi hayi angithi abantu basiphethe nomfundisi akafiki. Bahluleka nje ukuthi ungena babhuqe ngoba iBhayibheli lamfundisi. Wow. Ngiyabonga ukuthi lapha aphethe mhlawumbe usasa bakho abantu abangaphathi baBhayibheli ngabona nje ukuthi angibasoli ngiyazi iBhayibheli emaseli kodwa usazi ukuthi noma soyabhukula omunye intimidate usangilalele na noma usuzoyapha indaba le. Siyabonga bazalwane. Ngibela angilethanga ukusha. Is the fellowship together, the breaking the bread and the being together. That is the matter. Ukuthi sihlangane. Size ku battalion. Siphumeni siyokwenza umehluko. La sidingeka khona. Siyokwenza umehluko. Silethe ukuthula la wena uthula khona. Silethe ukuphila la ungaphileki khona. Ngoba yithi akuyona indaba kamfundisi ukuthi senze. That is the church, the early church ekulindelwe kuyo. Ama requirements uNkulunkulu akufuna kithi, ama demands akasicela uyasiyalela ukuthi sikwenze. Yonke indawo inama requirements. Ngokuthola umsebenzi wethu sifuna lokhu nalokho. Ngoba uyazimisela ukwenza, asizimisele ukuthi thina singamakhoba angabafundi abayokwenza umsebenzi yabafundi. Into eqhubekayo, a lifelong journey. Egcineni ingabanika abafundisi benu ama-pension, ingabaceli ukuthi bahlale phansi abazihlalile makashileke ashile ukugula kodwa ahambe a-empty ngoba into abizelweyo. Ukasibusise sibonge izwi lenkosi ukusisiza ukuthi kubo konke ebulaleleni kwethu nasekwenzeni kwethu ukuthi umhlabeleli lo othi inkaphe sekamandla athi ngithule nethule Nkosi umthwalo njalo kwengiko thina ngalamazwi ala ngalamazwi athi Efesu chapter 6 chapter 6 verse 22 sinafunda masinyana bese siyabona. Siyafunda wabase Efesu chapter 6. Oh, sorry, chapter 4. Chapter 4, okay. Yes, 22. Sorry. Amen. Wabase Efesu chapter 4, verse 22.
isihloko sithi impilo entsha kuKristu. Verse 22. Nafundiswa mayelana nendlela zenu zokuphila zaphambilini. Ngobana nilise imikhuba yenu yaphambilini eyonakaliswe zinkanuko zayo zenkohliso. Yes. Nesizulu ukuthi ukuba nikhumuke umuntu omdala onguwenkambo yokuqala Yes. onakala ngezinkanuko zenkohliso lenziwe basha emoyeni wengqondo yenu nembathe umuntu omusha owadalwa ngukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. What a transformation. Hallelujah. We must be transformed. Amen. Into emsimangela lapho uphumela we must never be the same. Amen. You must be transformed. Amen. Akube khona okuzuzayo. Akube khona okusondeza kuye. Yes. Ukuthi ngisondele kakhulu kunayizolo namhlanje. Amen. Nginalawo mandla enginikezwe wona ngoba I'm transformed. Yes. And nayi inkonzo bazalwane isonto li-University of Life. Amen. Uyazi noma ungaba icaba elingakanani ube njani waze wafika esontweni uyaphucuka uyahlanzeka. Hallelujah. Amen.